ibandla lizophila umngcwele, elizophila ubungcwele, hayi lobo ukuthi angijola ngijolisi. Sidlulile ngajolini nasengajolisini, asajola manje behind. Semuva too much. Semuva too much. Umuntu ajolayo manje semuva too much. Muyintombi nje ungashadile uqomile, usemuva strong. You are limiting yourself. Waste isikhathi sakho ngento ongayazi izophelelaphi. Now let me just try him. Well, utry ngani ngoba munye lo mzimbo nawo. Hallelujah. Hallelujah. We are raising up young girls and even older ones. Abangeke bathi mebebanjwe yinkanuko bayinese. Azafe umuntu kanti ubulawa nginesa inkanuko. La ngikhulisa abantu besifazana abangeke basaba ukucebisana la. Abantu abazothengena bethi wosi. Athi nansi into ingidla. Ozongama ungena ehlazweni emehlweni amamsi noma mama ubani omthembile la esontweni. Kodwa ngibhoze. Uthi usukhulumile ngibhoze ngomthandazo. Bese uyaphila. Noma sesikubinya sesikubinya isono akuzoyeka. Siyanivala ngegama lika Jesu waseNazaretha. Siyanivala. Siyanivala. Hallelujah. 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 Siyanivala. Siyanivala. In the name of Jesus. Let the devil loose you right now. Let him loose you right now. Let him take his filthy hands off you. Shengamanje. Noma abantu bekubuka manje bekubona ungozi. Ungozi la. Noma ungaba ngozi la. Ngasanaki. Fakazi. Amanxeba lawa uyofakaza ngawo. Even when they ask you, Daniel kwakwenze njani ingozi engaka? Awufuni yini ukwenza plastic surgery? To never mind the plastic surgery. Cause ubuhle busabalekile kunalezi ingozi enginazo ngoba zingikhumbuza la ngivela khona. Zingikhumbuza la ngibuya khona. Kuze noma kuphinde kuvuka ezinye izimpi lawo manxeba akhe akukhumbuza ukuthi uJehova wenzeni ngezitha zakhe ezidlule. Sanikwenze konke nime ningahlehla ningakhothami ningabuyele emuva ningabukhipha obunye ubufakazi ngemlomo yenu ngaphandle ukuthi uNkulunkulu uyaphila. uNkulunkulu uyaphila. uNkulunkulu uyaphila. Ngimthanda ngoba
akasibaleli. Akabali. NgoJanuwari wena wavuka ngoMarch, kodwa uDisemba washaya sekonakele kakhulu. Suzovuka manje ngesikhathi sesivuno. Uthi uJesu masithi silelesi Nkosi ngomzuzu wokugcina uzobe nami paradise lakho. Uthi namhlanje angizokubuza ukuthi ubuhlaleleni sonke lesikhathi. Angizokubuza ukuthi wazi waphenduka ngoba sekufika isikhathi sesivuno yini. Cha, namhlanje. You don't understand how deep this thing is. Anizwe deep kanjani le ndaba. Namhlanje ngiyakubona mina uthuke wangabaza, kodwa nje lento yokuthi ufuna ngikukhumbule namhlanje. Ngiyabona mina ukuthi uke wabuyela emuva, kodwa nje lento yokuthi uthe namhlanje ngikhumbule. Khumbule Nkosi, angisezulinda ukuthi uqale phansi. Cha, namhlanje ngizoba nawe paradise lami. Can you imagine? I-paradise ukuthi yayinabantu abalungile, yayinabantu abenze kahle. We bazalwane, i-paradise oh my God, yayino Elijah. Angizwa bazalwane, yayino Moses. Bazalwane, yayinamaqhawe enkolo i-paradise. Kodwa uJesu uthi mefika uthi namhla uzokhuluma nesilelesi esingena record elihle emhlabeni, esingenamsebenzi emihle emhlabeni, kodwa uthi namhlanje ngiya nawe kula maqhawe enkolo. Namhlanje ngiya nawe la ngilindwe khona abantu abenze kahle, abantu abaphila umngcwele lobu wena ungabazi. Abantu abayibambile bayinswinye noma sebeza uthi inyama yabo ayisavumi, babekezela, sebefaka emlilweni babekezela. Meshach, Shadrach no Abednego babelapho. Daniel abazimphanda uyengonyama babelapho. Kodwa uJesu akambaleli lo muntu ukuthi awuwazi wena umphando wengonyama, awusazi isithando somlilo. Uthi namhlanje ngizoba nawe eparadise lami. Ibambe lento. Uthi ngizoba nawe eparadise lami. Ngoba noma bekhona laba nabo bavulela umnyango njengawe. Akusho ukuthini bazalwane? Noma thina sesihamba ibanga elide kangaka noJesu, wena musibuka ufisa ukuba yithina, awubazi umzimba edlule kubo. Mongibona ngishumayela kanje namhlanje, awubazi ubufakazi bami, awuzazi inyembezi engiyikhalile, awuyazi inhlungu inhliziyo yami edlule kuyo. Kodwa wena, you don't need to go there. Namhlanje ngizoba nawe.